Okay. Usiphe nemandi yeva nawe lethu ngoba lo sesiloko kumele ava detox. Still water. Wakhe. Yes. Ngiyadlala. Ngiyadlala. Angifuni ukubhayisisela. Umuntu ngithe mina ke mashuta wentanga. Wena ngithe bamba ikhamera. Ukulevela mina. Ngithe bamba le phone lena. It's fun even if it's gonna be long cause ngiyifaka ngale. Yeah. Mar ukukhuluma le voice kamba ufaka music ngoba avele. I-voice lencane. Ngiyathi ukuthi into khona ukuthi ingenela ngale Facebook. Wavela nyana sesikhathi emadoda. Vela kusiright sheshe ukhetha yabo. Okay, so kethe banyana. Ngithele but nabo abantu abasha la. Okay, so funa muphi? Kufanele ukuthi ufike eThekwini ngihamba nabo bonke. Bafaka iveni bonke ngemuva. Thembu. Ngesikole thina sathi manje. Hayi lo mnyaka kathenga elibhasi. Once atonigusha lapha ebhasini nonke. Yeah. Drive range ngiyabona. Manje ngakhula bafuna drive range. How? Uyafika eThekwini usheshe ukhetha kusiright Sekufika laba yakhe. Baba, yabona nasekutovala bese kufika nini? Enesesizini. Sesaliba. So guys. Manje makhunki unkhiphile namuhla yabo. Angisaphumelela. Sinamake hlala sicabaniswa ukuthi uinstall ufuna install ngesikhathi sakhe. Afika athole lamunye ama clients athena nami ngwayekeni installeni manje besicabanile so namhla unkhiphile. Yabona? Nakwada. Bathi ngikhansela ukuthi boyithola le installation leya. Manje Angatheni ukujelile install yakhe. Ngiyathi introduce la kulabantu. Manje qola akutshela. Uthi konakala. Ngithi umuntu ngiyamkhumbula ene fosha lapho nakhona ukwatile. Ukwatele. Abebe ngimkwatele. Hawu bengimkwatele. Uthi vele ngiyaduza. Manje inkinga yami ukuthi le installation leya ngiyoyitholaphi. Ufuna nama edges okuhlala. Besides that, you are perfect. And don't have to say part. Oh, thank you. Uneholide. Uthi ngasanda so hayi wena. Yebo phela. Kumele lapha ufake. Uto install. Ah, unegold. And utoba nayo imali. And uto drive cabanga. Your own car. Ungakathengeli. Mina I receive. Ngibona status sakho basinini unemali. Ha, bathi kahle kahle wena ufanele ukuba imali ngithi yo guys ayisalibuya Jess. Laba bafana bakusamela lokho. Abafana bangihlukubeta. Uyathi ukuthi mina kureke ukuthi bangishela. Njalo. Serious. Mina Why? Mina ngishelwa noma ngibani bangisaba. Red abantu ngitshela ukuthi umuhle. Ngibona ukuthi uyangifuna